afuna ukuzi-associate Yeah. nento enanda. Even nathi Yeah. mhlawumbe sizoba sezindaweni esithize, maybe kuma-conferences or wherever la sikhona sihlangene nabantu abaphuma kwezinye izindawo. The moment uthi uphuma eNanda, yabona, there'll be jokes passing around. Yeah. Noma uthi ngithatha isikhwama sami. The reason why Nelson Mandela, the first ukuvota kwakhe kokuqala waku-1994 wavotela uhlanga. I felt like I was stuck in a male's body. At the same time, instantly, I am a woman. Hello guys, what's up? Welcome to On Point with Sandy Nene. Niyazi ukuthi ene lana sihlezi sipheke something, and manje we're about to feed you guys all the best of the best. Ama guest ami namhlanje I have uKhanyona wakaMakhathini, Queen Rejoice, preferably all the way from Inanda 88.4 FM. Upresenta laphayana show ethi Weekend Breakfast, Morning Shake Up on Saturdays, and then on Sundays wenza yasilungiseni. And then also I have Ulexi Mkhize, Ulexi Mackenzie, Ulexi we fashion designer, we creative, we dancer, we musician, we philanthropist, we creative, we giver. We bonke nje labantu laba besifazana abala njengamanje, they're doing such amazing things. Well, into ehlanganisileke is that uKhanyona uyena ongisizayo with me going to rehab, and futhi ke uthena no yazi ukuthini Sandy ngoba senza lokhu asibe sebenza senza something. She had an idea, and then bese wathi no asibone ukuthi yena siyaphi naye. We'll speak about that. We'll cover trending topics oningi kakhulu. Khanyo, welcome. Ngiyabonga kakhulu Sandy. I'm excited to be part of the show. Thank you so much for inviting me. Thank you so much for coming. I'm very much passionate about Inanda. People know that I'm passionate about Inanda. Ngiyathanda interview abantu baseNanda, and I've interviewed multiple people about Kamuga Inanda la on this podcast. Lexi Mkhize was also part of West Ailahlani. Hello, my darling. How are you? Hi, baby. I'm good. How are you? I'm good. Welcome Thanks to for the On Point invitation. with Sandy, Nene. Thank you. Finally, I made it. Guys, i-podcast yenu yokuqala ni? Yeah, ngiyaqala ukuba kwi-podcast. Uyaqala ukuba i-podcast. Yeah. Lexi, wena? It's my first big podcast. Oh. Remember, I told you it once, but it wasn't big. This is my first big. Yeah. We considered big. Voila. Sayesajabula. Yeah. Guys, ngoba nje senginibriefile nje kancane. uKhanyona uzothi nje ukunazisa kancane uthene okay uKhanyona ubani eNanda kanjani bese siyaphuka siyokhuluma ke lezi indaba lezi enithandayo. Sikhulume sifuna ukuthi sizwe uvo lakhe on certain things, because siyazi ukuthi yena uke wa break indaba lebe involve amawela seChesterville, and our favorite blogger Usama Jobe was also part of Inanda FM. Wababiza wathena beze wa break le story. Uzosibreaka down asixoxele kabanzi nje. Kodwa sicela ukwazi wena kancane Khanyo. Who is Khanyo besides uKhanyo Inanda FM, besides Rejoice? Mina ngilokhu ngibiza uKhanyo. I know that you've rebranded and now you are now Queen Rejoice. Ngiyaxolisa ukuthi phela ngikhombisa ukuthi ngikwazi kangaka. Show off. And ngiyazi Sandy, like if mhlambe ngizothi Queen Rejoice umuntu maybe uzofonela listener athi Khanyo siyangitshela ukuthi lo ngathi so yes, kodwa ke ngikhule nguKhanyo nokukhanya Makhathini. Okay, Rejoice nokukhanya, Rejoice Makhathini amagama asebhasini aku-ID. So ngikhulele endaweni yaseNanda, ngizalelwe eNanda eZimangweni. Emangweni. Kubekwe West. Yeah. eZimangweni. Yeah. Then ngalezo ikhathi ngama-80s kwakukhona udlame, kwangena khona indaba zodlame lwamapolitiki, political parties bayazi abantu. Kwase ekhaya I think nabanye ama-families amaningi abama-victims of udlame because indlu yasekhaya yashiswa. Okay. Lapha eZimangweni. So sase samuva ngangaqali nesikole, masimuva khona indawo okuthiwa ise-White City. Okay. Ngasohlanga khona kuthiwa i-White City lapho. Kwakukhona umkhulu wayenomuzi khona, so samuvela with our family sahlala lapho. Ngaqala isikole sami engasiqala e-primary Kashembe. Okay. Lapha eZansi sekuphameni. Yes, endaweni le yaKashembe ngafunda lapho i-primary school yami. Nakhona futhi kwagcina kungene udlame, kodwa engicabanga ukuthi kwakuyilama Nazareth. Khona udlame lokela khona ke la ibandla lelo laze laphathwa abifundisi ngalezo ikhathi. Bayazi ama Nazareth umlando walapho. So mase sixakaziseke esikoleni ngaphela sasifunda kaShembe, then sathathwa ekhaya sayofundiswa esikoleni esemzinyathi okuthiwa iSenzokuhle primary school. Kwasho singangisa Unandi uhambe yonke. No, ngihambile. Kwase kusuka standard 3 ngaleso ikhathi zethu. So angithi ikole iSenzokuhle ayisigcina. Yakhumbula kuqala ukuthi ikole zayihamba uthola ukuthi
no. Uthole uzofunda sigcina standard 2, standard 2, Oh standard 3 yeah, I remember angisakhumbuli. that. Bese kube khona i-lower primary, bese kuba khona i-higher primary. Yes, yes. Zazihamba kanjalo. So isenzo kuhle was lower primary. So mangiqeda khona then kwabe khona i-higher primary which was uMzinyathi. uMzinyathi higher primary nakhona ngaya khona. Udlame malibohla ngala abazali baphinde bangibuyisa back kwaShembe. So ngabuya khona futhi kaShembe ngazoqedela khona. Till shuthi lokho soku grade 7. Okay. Standard 5 mangisuka lapho ngafunda eMqhawe High School. Mqhawe, Yes. Then ke i-high school yami yonke ke nje ibe seMqhawe Semqhawe. from grade Grade 8 8 until grade 12. sasethi standard 6 standard 10 yonke ke yaba seMqhawe. Yeah. So ngangumuntu nje owayenephupho iphupho lami lalikhulu kakhulu ngangithanda i-journalism kakhulu ngithanda i-journalism ngithanda ukuba i-journalist. So mangabe ngiphuma e-high school yona into engazama ukuyiphesua leyo ukuthi ngibe intatheli. Kwahamba kwangahlangana kahle. Yeah. Kodwa waphelela khona ka-media. Ngaphelela khona ka-media after iminyaka. Okay. After iminyaka sengagive up kwi-media yabo, but I found myself back kwa-media. Washo ukuthi ubizo lakho lukhona. Washo ubizo lami lukhona futhi ungasekhona kodwa e-newsroom seka-production this time and nami ngazibona ukuthi yazi ngiyafitha la. Yeah. So ngikhule ngumuntu futhi othandayo ukuthi ngibe namabhizinisi. Ngingasho kanjalo ukusebenza nje ngangivele ngithanda. I think ngincele kakhulu ekhaya. uMaNtuli uzisebenze kakhulu ayikho into ebecabanga sithema ngabe sesifika cause sasuke eWhite City sayohlange kwakhona indawo sohlange esiyadevelop kukhona inkampani okuthiwa Innov idayisela abantu uthi izizwe baba wayesebenza kaPadco. I think that's how he got qualified. Okay. Wathenga umuzi lapha kwakuforum ababebambi But ngaleso sikhathi kwakuyisithabathaba. Phela hayibo sishesela umuzi besipitshene laphana kuno 3 room ngamkhulu sonke yabo so nje it was huge for us. So Tina Enanda like us because like mina indaba yokushisela imizi ngiyazi ukuthi ayikhona noma uyangitshela because okay ubaba wami wayisosha and was one of the people abathathwa ngenkani ngazesilisa wathatha uzihambe zoyenza ubusosha. So I could never relate, but manje you speaking about ukushare ngiyaqala ukuhlala nomuntu uthi kubo bashiselwa umuzi. Yes, and we kind of lost everything. Ekhaya eZimangweni shuthi ubaba noma babezama uyabona ukuthi kube kuhle. I think it was one of few houses ayine TV. Kwama kubuka ibhola bekune itori kuthiwa kuhlanganwe ekhaya lizobuka khona ngoba bona muzo one TV ngaleso sikhathi. Ugesi wawungekho but ubaba ene generator. So esebenzisa generator. So yonke lonto yalahleka ngibone nezithombe ababenazo abazali ukuthi kwakuyikhaya lalivuthiwe ama radio kuthiwa khona amagumba gumba. So we lost everything. Isikhathi uma sesiya laphana nje ohlange la ngagcina ke sengingane yakhona sengikhulele khona sekuyigithe ekhaya kithi. Ifurniture ingekho. Yonke into yaqala from scratch. Yabo abazali bami sho baqala nje from ekuqaleni. But fortunately yonke into yenzeka kahle because your father was employed. Yes, yenzeka kahle. Kodwa as much as ubaba nayo besebenza amandla kakhulu ngingathi uma ngoba ngo1995 ubaba washawa i-stroke. So sasabancane futhi lapho. Kodwa umuzi wawusukhona. Yabo umuzi kusho ukuthi ubaba wasebenza ngomuzi. Okusho mhlawumbe uNkulunkulu abahlanganisa ngokwazi ngoba wathi ubaba ume bane stroke obviously akasakwazi ukumsebenzini and ngaleso sikhathi akakavuthelwa for ipension ukuthi kuphuma ipension fund emsebenzini. But likhona iholo umsebenzini ababelifaka ngoba wayigula futhi permanently ngokodokotela nokuthi wayeqashwe permanently. But it wasn't enough nanokuthi usho uma wayenawo umqondo wokuthi enze kanjani nokukhulisa ingane zakhe. Ngoba waqala uku-extend ubaba wagula umuzi wawusaforum. Uma waqala uku-extenda khona ubaba egula esekhaya. Uyabo so nje edayisa kukhona isitolo ekhaya kwathi uyikasheleni. Bakhona i-tuck shop. Izinto eningi ezayidayisa zazoSheleni. Angazi ngena igama lesikasheleni laqala kanjani but nje kwakuyisitolo nje sasivuthiwe okuyila ngafunda khona uthando nokuphatha kwezamabhizinisi. Ngaqala ubaba ngangisase primary. Ubaba engifundisa about stock taking, kwenza stock take ekhaya senziwa every day. So ngiyabona kahle me knowing you ukuthi ugqozu nokuthanda ukuthi uzimele namabhizinisi. I know how far you've come from Stone back in the day, Stone Face, Stepping Stone. I mean Stepping Stone, Yes. Stepping Stone Technologies, Yes. Internet Cafe, Yes. To
printing. Yabo nje kuningi engikwaziyo and sisazodiscussa more. Ngizokumisa nje lapho Khanyola. Okay. Lexi, nawe siyakwamukela. Awuthi nje qaphu nawe wazise nje umlaleli ukuthi who are you, and then bese siyahamba siyokhuluma ngokuningi sisazo ukuthi sigxile kona usuku namhlanje. Okay, no problem. Even though, guys, I'm not gonna share everything, because Yeah, it you would don't take need the to. whole day. No, don't. It's nje qaphu kancane. Yes, but I will start with my name. My name is Lexi Mackenzie. Guys, I want to clarify that because most people but see, how come you Mackenzie yet you are an African? Like, why do you have an English last name? But Lexi Mackenzie, guys, is a brand. Lexi Okay. Mackenzie is a brand. So when I introduce myself as Lexi Mackenzie, I'm oftenly introducing myself as a brand. Okay. But my government is Lexi. Oh God. Mlekeleli Sakhile Mkhize, but I don't like the middle two names. I don't like them. I don't like the middle two names. Msakazi. So Msakile Msakazi. Basho kanjalo elokishini Msakile so Msakazi. I prefer Lexi because it's easy for everyone to pronounce. Most Okay. people, it's very easy. Yeah. So me, I was born. Almost said how old I am. I was born Kona Inanda. And then I'm sure you know Sandy. Incident with my father. Yeah. I think I was 2 or 3 years old. And then we had to move Nomawami to Elindelani, where she got married to Mundweslisa Wakapengu, who I run at till this day. May his soul rest in peace because he's no longer here. Yeah. Till this day, I'm very grateful for that man because he gave me a fatherhood that I never had. Okay. And yeah. he would make it clear na Winganzako would see these are not my stepkids. These are my Ingane kids. You zami. understand? We didn't have a feeling you would see, hey, this is not my father. I would forget sometimes because he was not my biological father because when I would say like you're very lucky because actually you get a step parent. I mean Nami like I have a stepfather and a stepmother. Yeah. And it's never that, you know. Mhm. And hlezi ngisho ukuthi ish vethu enjoy uma ukuthi wena uthola ubaba ngempela ozokuthanda noma umama ngempela ozokuthanda, because phela vele I don't blame them as well because kunzima ngempela phela ukuthanda ingane yomunye yeah. umuntu. Yeah. Uyazibuza uyaziphendula ukuthi hayibo ngangingephi mina, hayibo ini Yeah. khona mina manje kama uzongithanda yini, mhlawumbe ngima ngiyithanda ngifaka kakhulu kuyona yabo. Yeah, but that's a topic for another day. Ikephi nenanda konje la ukhulele khona? So Lengzalele kon esenanda Newtown A ematendeni bathi semaplazini. Yes. So and then move. I think I was 3 or 4 as I was saying after incident with my father, which I don't want to disclaim njengamanje. And then sawuhlalela Ndelani with my mother's then husband, and then ma washona, I think 2011. I remember the exact day and the time when I heard the news. The funny thing is, I had a dream that she was gonna pass, and it happened exactly. So that was in 2011, January 24th. It was Thursday. So go on Manyama sign when you had the dream. Like I think on Manyama sign Ako. I'm gonna touch into that. I'm gonna touch into that. Yeah, Yes, yeah. because I know a lot of people are always wanting to know when did I discover my spirituality. So I can say it was one of the signs. And then the morning, they came back from the hospital. Babe no plastic, and the plastic lawyer had isn't a drip. I didn't even see Gutsugunan Palat, but I had that feeling and I had that feeling Kumbuluma. So when they set us down, best jail, I already knew something bad. I think what clicked me after they told us she's gone, that is when I lost it. I immediately ran out. I used to have that issue. I would sleepwalk even during the day, or I would just zone out or just storm out of the house running. So I ran out. I wanted to jump over the bridge because I was like, and okay, kill yourself. That's what I thought. It's okay. Ma is gone. What am I gonna do? Even though Because like well, your but- biological father is not in your life, and now your mom has left you with this man ongakuzali awazi bo. noma bekuthanda ngoba My uma mother's wakhe here. bekhona Yeah. yini awusazi sekuzoba njani. I can understand. Imagine at that time I was 10. I don't know, people are gonna start calculating my age. Imagine at that time I was 10 and that was happening. Imagine a 10-year-old thinking of doing that. Ayi akujwayelekile ukuthi ukhe lithanda ukuthi lifihle iminyaka yalo. No, I don't. No. Oh, come Why? on. Guys, I always say I'm a Ngabe 2K. thina No, I'm a 2K. 2004 going upwards. No, Ay, from Kanjani? Hey, whatever. But and then I went to live with my mother's twin. Oh, my mother was a twin, by the way. Yeah. I think around February after she passed on, and then
which was not a good environment for me. Mhm. Mina angizwani nendawo enomsindo. I easily shut down or shut out if When did indawo you discover inomsindo. your sexuality? Did your Um, stepfather ever know about you? Okay, for abantu abanga-understand, uLexi is openly a trans woman. yes. So Mawazu Gadlaza, this is our Gadlaza, and is also from Inanda. So I want to know why wase kwaziwa ubaba wakho ngoba uthi wayekuthanda. Did they see anything? Were you as comfortable as showing yourself ukuthi kanjani? So the nice thing with me, I've always been an open book. Okay. I've always been different, Ekaya, to the point where I've always been the brave one, the smartest one. Like, Yes, no, girl. no, I'm not shading on my family, but I'm Yeah. like, when it comes to receiving things and viewing umhlaba in a different way, I've always been that kid. Okay. Hence, that is why I was even the one to quickly see would see something was wrong when they told us to motion it. Okay. So Ekaya njengoba ngisho I've always been an open book. I would get mamncane bami besho. When I came out ngithi I wanna start transitioning, they were not surprised Okay. because there was babehlezi besho ukuthi I wanna growing up with they've never had into confused. I would say this one asimtholi kahle. To me now, when I was my late aunt, who I love till this day, I want them bathandayo they are late, which is yeah, I'm getting emotional. Yeah, hlezi kwenzeka kanjalo Yeah. abantu esibathandayo Yeah, when I uNkulunkulu uyabathatha. yeah, when I started my transitioning, she would tell me, Uguti, I'm not surprised, Alex, because even at the age of 2 years old, you would dress play. Uti, I have a younger sister, Uneli. I would dress play and get ngumakanele and all that stuff. Okay. In most cases, abantu bazothi, it's just a phase. Yeah. But growing up, okay, they see it's okay. I think it's hit them Sangina 18. And then you Number started one. cross-dressing. No, I've always, that's the thing In high with school, me. you all cross-dressed? That's the thing with me. I've never like even if ngizogqoka isn't as like as abafana, I would wear something unisex. Okay. Okay. If it was abafana, I would make it feminine. Okay. That is where fashion came to me. Okay. That is where Alright. fashion came to me. So I would have like where was I? Now I'm getting stuck. So I would be like giving Mina and Ekaya. I think when I was 18, that's why it clicked to them. It's okay. No, actually, this is not a face. At 18, pala, that is where uqala khona ukubona umuntu. And I think with the voice, actually, because most people think I did something with my voice. Guys, I didn't do anything with my voice. This Did is you do anything? naturally. Okay, another question. I know that a lot of people, Yeah. including Ulumgile, didn't really understand when I said you were trans. I'm gonna explain. Uthe ufuna ukuthi ngimchazele kahle. Don't worry. Okay, so are you currently on your hormones? Yes. When did you start your hormones? Okay, before we get to that, Yeah. I want to differentiate. I'm also going to differentiate between a gay person and a trans woman. Because No, I don't think there's a need for that. Yeah. Because we've had Aluta who has Oh, done it. yeah. We've had Explaining Aluta who has below. done Oh, yeah. it before. So this is more about you. It's not about you explaining about trans. Nah. So the people already know what trans is, but now it's about you. So when you were 18, waqala nini? Wezwa kephi ukuthi amaphilisi athathwa kephi? Because I was recently contacted Kanyo by this other trans person wangasekhaya. So uyangibuza uthi angimkhulumele no-Alut. One thing is that amantombazane lawo, the trans girls, they're very mean towards each other. Yeah. And Yeah, they banomona, they want to share information. Oh, okay. So uyangibuza ukuthi bandlu aluthi ngangitshela yini ukuthi wethu because What? manje angithi uTrump Ama-hormones. usenze lento le so sebeyakhokhela. Oh, So now since they have to USA. pay. Yeah. So Oh. manje sebeyakhokhela Sebakhokhela manje. sebeyakhokhela Okay. and ama-foundations abaningi lawa be-provide i-medication yama-trans women in South Africa aseyavalwa. So naye ade ngitshela ukuthi sezowakhokhela and sezwala ne-PMP na yonke le nto. So ngifuna ungitshele wena wezwa kephi ukuthi khona indaba yokuthiwa i-transitioning. When did you start? I want you because look engakubuzanga u-Alut ukuthi because u-Alut I mean we already lam ezinye izinto ngeke becomes ukuthi ngimbuze yabo ngifuna ukubuza ukuthi what are the things because I remember yena isikhathi eqalile wayevalela kuba ukuthi ufuna ukuthi abe uyena washutha off sonke yabo le nto ukuthi what was it doing emzimbeni wakho your relationships kanjani cela ukuthi uqale nje from the start ukuthi waqala wathola kephi ukutransition information ayithola kanjani chaze nje. No problem. So
when I realized because growing up I would identify as gay Mhm. because that's what we normally do. Yeah. Mhm. But I would feel good. See, that's not me. Ukubona uma bezosho ngesiZulu bathi isitabane. Mhm. That word really irks me till this day. Funa bethu sis. And I would prefer, mhlambe, something ezinye izinto umuntu mezisho ngesingisi azibi buhlungu. Yabo. Mhm. So angangithi kuba ngcono if somebody calls me gay, but still didn't sit right. So I think around 2018, where I heard about Caitlyn Jenner, I was like, this is me actually. But even though I was like, I didn't know much, and then I went on Google and Kulaba researched. bangazi, Caitlyn Jenner is former Bruce Jenner. Yes. Stepfather Kim Kardashian. Shade noma Kim. So at 60 something, that's when what decided 60 something or 50 something. Yeah, 50 something. What decided no. What decided no. Mina ngumuntu wesifazane. Kanje. Then while she went and cut her body, went and washintsha igama. And futhi imali namandla. Yeah, remove yonke information webhale nguBruce Jenner on Google. Asekho Bruce Jenner, there's Kris Jenner. Oh, There's okay. Caitlyn. I mean, there's Caitlyn Jenner. Yeah. Yeah. So I did my research. Ngaqala ukuyenza research 2020. Yeah. 2018 and 19, I sat back and just like, okay, it sounds complicated. 2020, I Yeah, had, abantu bayasho ukuthi bafike lokusaba. yeah, it's very scary. 2020, It's a I had, huge decision. I had what you call gender dysphoria. Okay. Gender dysphoria is when you are stuck in between the gender that you are and the one that you feel want to identify as. Most Okay. people would say you are stuck between being non-binary and stuff like that. Okay. But I knew it's actually deep down I am a woman. I felt like I was stuck in a male's body. At the same time, internally I am a woman. And then when I did the research and then I found out about the online Oram pop-in clinic where they hold meetings, seminars for the LGBTQI community, especially for bisexual men, gay men, and trans women. Yes. And then I started to attend my meetings 2021. I attended my meetings, babe, issue out ama hormones baqala 2022. That time I was not ready because I wanted to start saying ready mentally. Okay. Yeah. Because this is medication, this is your life. So when you start doing this, it frustrates you. Because ama hormones are a side effect to it. They lead to depression and stuff. So the simplest to explain ama hormones are going to be like a pregnant woman. Okay. The mood swings, the side effects, and all that stuff. Yeah. So 2023, that is when I was like, okay, I'm comfortable now. So what they do is before, which I always advise about, because there are people about kalama hormones ngendlela ezidoji. I understand. That was trending. Hey? Yeah. Abanye bathela, abanye bayijova bona, abanye basemsizini engasizona ngoba befuna ukufast forward. Ngayizwa ke le. Yeah. Why bezedoji uma ngabe kanti abekhona ama-organization like No, USAID it's lack of information. Oh, Because okay, the way I understand. found it, it's when you want something so bad, I literally went everywhere and then I found out about Oram. Now, I found out I was in Florida and then I heard about it. Oh, and then they were there. Yeah. And then I searched and then got signed up and then they took me to psychologist and then you sign. How long was that? How long was your journey, your therapy until you hormones? It's more like a month. Okay. Because you need to be sure. And then there's a waiting period. I was fortunate enough, good see mine didn't take long. There were not much people released. And then when I started hormones, we are monitored. So when I started, bang as a medication for about a month. And then after a month, Tatamakas and check out how is the medication working on your body. Okay. And I was fortunate enough to see when my doctor searched me, she found out I have more estrogen than testosterone. So estrogen is something that's in women, like going to be feminine and all that stuff. So I would say it was 80% and 20% testosterone. So it was easy for my hormones to work. But slow guys, it's all natural. It's not. Okay. And then so after starting my hormones, it's a process in a corner, which another thing, my hormones were tata forever until when you feel like, okay, I'm good with what I have. Yeah. So ahlukene nama-hormones khona umjovo khona amaphilisi so mina ngaqala ngamaphilisi and then which are enhanced ukuthi anginika ama-boobs. I'm not going to show you. Anginika ama-boobs and also afemininize umzimba. Your skin tends to be more softer and shape.
Yes. Iqhaza, yeah. Ushape-ke and your bone structure. So usuzoba weak manje. You would most amalokhuzana yabona laba ngithi it's dangerous ukuthola ama-hormones doji. It's because masushintsha uyathuka. Cause uma uhamba i-psychology uya-explainelwa ukuthi umzimba wakho usuzothamba manje. Ngeke usafana nokuthi ubukwazi ukuqubula 20 litre bo-2 usamasculine. okay. Manje usuzothi uma uyenza lento ufile ngazuthi yabo. Wow. This is Uh, heavy. you understand? Wow. Because now your cells are more feminine. Alright. You usuba umuntu wesifazane, everything ngawe iyathamba as long as usakuma hormones. But the minute you stop, ama-boobs ngeke ayendawo, but your bone structure is gonna go back to Yeah. what it was. Yeah. So I mean, I'm currently on ama-PLC. I take estrogen for feminizing my body to give me ama-boobs. And also nama blockers, testosterone blockers to block anything it's muteslisa, to block inchebe and all, which I hate, to block inchebe namatevu. And I was fortunate enough ukuthi mina sidala sami unwele anginalo. Ngingagunda manje loze limile before even ngiqala ama-hormones, loze limile mhlawumbe after a month or two. Yeah, yeah. So I'm taking those medication, but I want to change to umjov because I'm a PLC since ngilandela after what Trump did. But faith Trump. Anyway, was valid because besathola for free or Yeah. So mevala, we had no choice ukuthi umuntu azithengele, which is difficult kumina njengamanje. I don't wanna lie, and I'm running out of stock. Oh, Malin. It depends on your vendor, on your doctor. Let me just say that because when I say vendor, it sounds as if Okay, so when udokotela kho udokotela wami awakho nje awenyanga. la engathengile last month not last month, in December ngeSibindi, I bought a 2-month prescription. It was 4,000. Oh wow. 4,000. Ubuhle buyasetshenziswa. Ngizokubamba lapho, ngicela ukuthi ubamba lapho sisazoqhubeka. Guys, ngikhohlwe nje ukwenza into enhle kakhulu ukuthi ngithi shout out and thank you to Ivati Beverages ngokuthi nje nisinika amanzi nenze sure ukuthi yena sinxanyiwe. Also, I would like to send a big shout out to my girl Umandisa Omahlobo. Wangigiftela le ncwadi le. Guys, ayithi niyazi manje ukuthi I'm in my sober senses. So I'm going back to izintweni like ngiyabona ukuthi okay manje sengingakwazi ukuthi ngifunde ngifuna ukuthi ngim-appreciate. Wangigiftela le ncwadi lena last year when I was still working as an EA esikoleni ekhanya ukusa wazi wabhalana nenote wathi to Sandy the Sandy nene igama lencwadi ithi Sikaba Yemisa. So I think it's because she knows me because we've been following each other on social media for a long time. So she knows ukuthi yena ngumuntu okanjani, suffering depression kanje. So le ncwadi lena uthi nje izongisiza, and she gave me a note uthi yena, the risk of enjoying a good relationship amidst so many yearning souls is that some may attempt to take it from you or sabotage it to fortify your relationship. Much love. Mom, Mandisa Omahlobo Pharaoh uti enjoy. Thank you so much. That's nice. I'll pass it on to you guys once again. No problem. Well, guys, there's a lot that's been going on. Kanyona. One of the reasons why you are here is because you started something very much amazing. And online just so far abantu bayayithanda. Yazi ukuthi yena Inanda, guys, as much as ngihlezi ngipraise kanjena online mawuthi uyabheka nje online indaba Inanda abantu sebeyasaba ukuze Inanda, and it's become very much difficult for also my business that are within Inanda ukuthi advertise my business abo. I remember at some point I had someone wanting me to promote iloji yabo isemawuti and ngavula i-TikTok account mangivula i-TikTok account yabo ngathi nje mangiphosta nje into eyodwa, but that was good promo because good publicity is bad publicity, but ngathi mangiyifaka nje like it got over 100,000 views and ama-comment maningi, abantu bathi siyasaba, abanye bathi unjani so ngesikhathi abantu babe-responda, so ngase ngivede ngithi ngiposte ukuthi kuhle ngiposte ukuthi yena there's a surveillance cameras 24 hours nani. So uKhanyona started something very much amazing. Ngaze ngikhuluma kakhulu kahle ngize ngeqa amagula ngayo iphupho elakhe uyena ozothi asinabise nje kancane ngayo. Igama layo ithini? iWestern Hlani. Khanyo yini iWestern Hlani and why iWestern Hlani? Okay, njengoba usuchazile Senda about indawo yaseNanda, yabona nje uma ukhuluma ngeNanda nje abantu just abafuna ukuzi-associate nento eNanda. Even nathi mhlawumbe sizoba sezindaweni esithize, maybe kuma-conferences or wherever la sikhona sihlangene nabantu abaphuma kwezinye izindawo,
the moment uthi uphuma eNanda yabona there'll be jokes passing around noma Yeah. sengithatha isikhwama sami Eh, bambisisa eh, ibag hayi eh, ngihleli ne-West yabona nje abantu baseNanda ngibasaba kabi hayibo sisi uhlala eNanda awusabi yini Hey. like eNanda phela mina ngizalelwe khona Yeah, ngizalelwe yeah, khona eNanda yeah. like futhi yonke lento enishoyo nami ngiyibona ey'ndabeni yonke nhlezi ikhulunywa ngeNanda ini kwamina womuntu waseNanda nami ngibona ey'ndabeni njengani And futhi yabona ezinye zezinto akusizona kusikhona eNanda. Kusikhona ezinye-ke When kuzona something khona-ke happens, eNanda-ke baphosa ezinye-ke Mhm. but kugcine sekuthiwa iseNanda uzibuza hawu ngoba lana industrial park Ngenxa laphana yemjondolo nje. kabhesta nje yabo kodwa-ke Eh, sizothini umngcele yeah. uthi nanda Bayasipha yabona phela umhlaba It's- ngowethu kulungile. it's just nje leyo ngxenye yendawo encane futhi compare iNanda indlela enkulu ngakhona ngayo so yile nto ukuthi abantu abayazi iNanda ukuthi iNanda ihamba ifikephi igcinaphi inani Yeah. ileyo portion nje encane I think futhi it's not even 10%, I think it's even less. Yeah. Yeah. I-community le kuthiwa inale abantu fana kuthiwa i-West I would say Gang 2%. yabo Yeah. indawo encane kabi comparing iNanda indlela enkulu ngakhona ngayo so bese kuba khona-ke i-crime-ke bakhona-ke which is ayikho indawo engenayo i-crime yakhona lapho nalapho ayazi khona futhi izizinda ezaziwayo ukuthi zinobugebengu uma khulunywa ngokubulalana kuthiwa iNanda yona ehamba phambili ngokwama-stats amacala avulwayo ema-police station ngokwama-stats kuthiwa iNanda yona ehamba phambili but I promise you mina ekhaya isohlange nathi sibone ey'ndabeni asazi now khona la sengihlala khona ngase-Glip ngizosho kanjalo Yes. kwathiwa iseNanda Glip yes asazi angazi nokukhulunywa ngani nami ngizwe ey'ndabeni Yeah. ngizwe ngoba yeah. befika lapha emsebenzini besoshiya indaba Yeah. ngendlela I don't relate nalento ye-West nani esuke yenzeka kule ngxenye ekhona yeNanda Yeah. zikhona-ke lezi like any other place khona eKhongo mhlawumbe nakhona sekukhwayitha manje I think Yeah. ngabo stop 8 komawoti okuye kube khona-ke crime ekibe Nami, khona-ke yeah. uyabo but Yeah. nje it's ngokwami it's not as kuvela ezindabeni Yeah. so iNanda inezinto ezinhle eziningi inabantu aba-prominent abaningi abaphuma endaweni yaseNanda kungifikelile ukuthi I think it's about time ukuthi abantu bayazi iNanda Yes. ngalokhu eyiyona not just ngalento ye-West uyabona so kukhona-ke umfana wakwathola i-interview in one of the radio shows ayehostwa usisi wami uJacinta Jacinta, shout out to you. Ngiyayikhumbula lo Yes. interview. I just want to say shout out to you. We love you so much. We support everything that you're doing. yes Mwah! mncwa Jacinta uyazi-ke inkosi yami Yes, yes. so Jacinta lo mntana mekhuluma on that radio show wasekhuluma lento ukuthi indlela ababambene ngayo as i-West Gang wase washintela ukuthi hayi i-West ayilahlani Yeah. yabo and then from there kwase kuqubuka into ezoba like angazi ngayibekani it's a payoff line or Yeah. Yeah. but nje i-West ayilahlani Yeah. ngisho mhlawumbe sendi lethe ngixakekile yabo ngizoboleka imali kuwena sendi uyazi i-West ayilahlani yabo ngeke ungilahle Yeah. so bagcina sekuyitemeli kanjalo ngisho mhlawumbe Yeah. I'm asking for a favor or mhlawumbe khona into engizoyibonga kuwena hayi i-West ayilahlani sekuyilani taking from that interview from lento yashiwo Yeah. one of the West Gang member Yeah. yayisho on that show so lento ngayibuka ngumuntu-ke ohlezi ethi umqondo wami ucabanga indlela ehlukile if people bethi right mina ngithi left that's how my mind is most of the time bethi hhayi akwenzeki mina kuzokwenzeka nginenkani sidala ngumuntu onenkani Yeah. so ngabona ukuthi let me change this narrative angishintshe lento ye-West ayilahlani ngase ngaba ne-idea uyakhumbula ngitshela usaze I have an idea yokuthi engazuthi indawo yaseNanda abantu bangayibona injengoba Ubuhle bayo, ubuhle bayo guys, because iNanda yes. it's rich ngayo yonke indlela ongayicabanga Yes, uyabona yes. and ngiyayithanda lento ethi i-West ayilahlani as much as ise-North but taking from lento abantu asebeyazi nabacabanga kuyona vele phela sabantu baseNanda silahlani Yeah. i-West ayilahlani so Yes. we are discovering the hidden gems of iNanda Yes. iyona nto esiqalile leyo isa fresh it's still new ngiyathemba ukuthi tourism yakhona eNanda is going to take part of it Wozenanda, I hope you Wozenanda. guys will be Yes. supporting us. Ngisazama ukuba-approacha I hope sizobathola very soon Yeah. bakhona sengithe ngakhuluma nabo with a very positive response khona Yeah, lokho yeah. nabantu-ke nje osomabhizinisi abakhona nomlando okhona eNanda siyazi ukuthi
uJohn Langalibalele Dube umsebenzi awenza isungula Ilanga newspaper leli selikhona njengamanje uyena obomsunguli walo Yes. evula izikole Ilanga Yes. Libalele. He was the first president of inhlangano lesithi ANC eyakwazi Yes. ukuthi isikhiphe kubandlululo kwi-apartheid ayikhona ngaleso sikhathi. The Yes. reason why Nelson Mandela the first ukuvota kwakhe kokuqala waku-1994 wavotela uHlange lapha ngasekhaya. And my parents were so excited by the way. Wavota ukuthi khona uMandela Yes. ehamba noZuma ngaleso sikhathi nobaba uZuma. Wayeza ngoba ezophe ama-respects akhe kuJohn Langalibalele Dube as the first president. uPrixley Kaseme, Dr. Prixley Kaseme is from Inanda. What? Now I'm getting educated because Yes. most of the stuff I didn't Oh know. my I don't wanna God. lie. Dr. Prixley Kaseme is from Inanda. Yes. Siyazi ukuthi sekhona-ke izinto-ke esezikhona kwibalazwe naming after him. Njengabo isibhedlela, umgwaqo lo esasiwazi njengo-West Street, Yes. naye kuningi kakhulu akwenza emzabalazweni ephuma eNanda. Yes. Kunabantu abaphuma ey'koleni njengayo uHlange High School engilibalile abakhulu from prominent abafunda eNanda. Yes. Abanye abafunda Enanda kwiNanda Seminary School Seminary. for Girls. Yes, njengo Phumzile Mlambo Ngcuka. Exactly, bakhona nabanye singababala Yes, baningi. baningi. Some media people. Yabo, so there's nje a few. kuzoba ukuphakama nje kona kukodwa umqalo wendlela webandla lamaNazaretha siyazi ukuthi iseNanda. Mina njengoba ngafunda kwaShembe Memorial School. Yes. Yeah. Kuningi akwenza ekwenzela umphakathi nje as a whole, not just ibandla. Yes. Khona lapha nendaweni sekuphakameni nesendaweni yaseNanda as a whole Yes. esingakubala. Ebuhleni. Yes, kuningi kakhulu. Singeke siyibale ngokwenkonzo. Sithi Yeah. nje ngokomholo wayekhona Yeah, endaweni yeah. efundisa abantu ukuthi phathana amatayitela. Yeah. Uyabona abelungu asikwakuyisikhathi ezazinze balesi sikhathi. Yeah. Thakana amatayitela nithule phansi. Yeah. Okunye-ke abantu abangakwazi lapha neNanda sisendaweni yamakhosi. Sisesigodini saseMaqadini. Yes. Musenanda nje zazi ukuthi nje ukhonza phansi kwenkosi uNqoqi Yes. Ngcobo. Ngiyathemba ukuthi naye njoba lento ukuthi isafresh sizophinde sihlangane ngoba siyomthulela ukuthi esigodini sakho sekukhona into kanje. Yebo, siyakhuleka baba. Siyakhuleka. Mawazi nje usenanda sesigodini ukhonza kwinkosi yakho uMqoqi Ngcobo ukwazi lokho. So kuningi kokukhona esidinga ukuthi sikufundise abantu ngendawo yaseNanda. INanda akuyona indawo eUsikhotheni guys. It's Yes. not. Akuyona indawo Yeah. eUsikhotheni eNanda. Yeah, yeah. So nje kuningi kakhulu nangonolex sokuyathola ukuthi I didn't know. Like, Yeah. serious. Ngisasho Yeah. nje just nje ipercent elincane Elincane kakhulu. kakhulu. And bese kuzoba khona umsakazo ke kunomsakazo ohamba phambili lapha. Shout out to Ah. Inanda 88.4 FM, ama-products akhona lawa. Shout out Yes. to umphathi uThandeka Ngobesemsane. Yebo. Shout out to Indlovukazi Mapule and all the presenters we love Inanda FM. It's 17 years old this year. 17-year-olds this Wow. year. Yeah. Kubaphathi ngicela ukubala futhi noGugu Madonsela. Yes. Bathi uGugu kunene usisigugu simazi kanjalo abanye bathi Yes. uDonsi. Yes. Naye waqala because babehamba Yes. bonke when Yes. iqala le nto le yeNanda. Mhm. Bantu besifazane by the way. Yeah. Yazi, leadership. So Imbokodo. yes, it's one of the greatest angazi ngizothini radio stations, community radio stations ekhona Abantu around. besifazane benza into ezinhle kakhulu. Nami Yabo. ngiyacabanga mhlawumbe in 2 years time ngibe trans. We wouldn't know. No, guys, we wouldn't know. No. Alright. Ngiyadlala qhubeka Khanyo. Yes, so le idea nje yangifikela ngayikhuluma ngayishare nawe Sandy ukuthi ngeke akwazi ukuthi iNanda akwaziwe kanjalo. Yazi ngale khona abantu abafuna indawo yokuhlala uthola ukuthi iNanda ingaba convenient kubona indawo zokusebenza abayitholile. Ngibatholele futhi lapha ama stand when the minutes kuthiwa iseNanda angancame aye endaweni okuzoba nzima ukuthi ofike emsebenzini because there's no way yena ukuthi angazohlala eNanda. Ngisebe nami siyahlala eNanda akukho lutho lana and it's quite athi nje sisingeke. Ngiyakhumbula unye training engangiyenza umunye umfana naye wayithola indawo yokuhlala eNanda and ngiyafika vele ngingena eklasini kuyakhulunywa vele everyone is advising lo mntwana ukuthi nje ungayilapho eNanda. Yabona uyayazi eNanda ukuzwe eNanda ngeke awukwazi ukuthi ungaya lapho. Bona ke labo Them bantu advising. bayazi Octavia. Ooh. Bayazi Octavia. Oh my God. Bayazi uthena abaculi abadumile abafana Black Coffee. Yes, uThina Zungu is from Inanda. Yes. Uhlala eNanda unomuzi eNanda. Yes. Guys, Naledi aphiwa afunda ezikoleni zaseNanda emzomusha Wasenanda. wasuka ekhetho kuhle umuntu ozomkhiza usisi wakhe Yes, same waphela ondiwe. kuningi.
Sendi ake ngithi nje ukuyigoqa lento Mm. ithi nje iWest ayilahlani it's Mhm. there on socials okwamanje ngoba bisayintsha vele Yes, mina yes. ngithi nje hamba like uma ubona ukuthi into nje ethi iWest ayilahlani Mm. discover the hidden gems of Inanda Yes. vele nje ulike cause iningi into ekhona uzokwazi ukuthi ufunde kabanzi ngendawo yaseNanda. Yeah, there's going to be so much content. Joe manje ichaza nje uKhanyona. Guys, we've opened a YouTube channel. But we haven't launched it. But you can ungahamba nje subscriber. Mawuqeda ukusubscribe la ku On Point with Sandy Nene and now Bopile Studios. Yes. And also uyahamba ke uye lapha ku TikTok uhambe usearch uthi iwest_ayilahlani. Uclick ufollow and please click like. I-content isoloko siyidisha nje njalo njalo. Well, there's a lot that's been happening. There's a lot of trending topics. Usithelo shows nje uloke trendile. Congratulations to her. Wenzani usithelo shows? I heard she got engaged to his Zimbabwean boyfriend. Well, now fiance. Okay, Which yes. he's very handsome. If Ufunis table tell her hi. Oh my God. Oh I'm my kidding. God. I'm kidding. But I'm I'm so happy for her. And I was looking on Instagram, the pictures, you can tell she's happy. You don't even have to ask, you can tell she's happy. But do you think She's even it was a doing- surprise? that she's with someone and else? it's in Italy. Yes, she got engaged in Italy. Italy, not Well, just was it a surprise? the engagement. Yeah. That I did not. If it was dig a into surprise, so much. they hired a photographer. For Or they the were traveling with a photos. photographer. Maphela, Sendi. No, Sendi. no. If I'm planning a surprise on you, I can hire a photographer and hire, but wena Ungazi. ungazi. Yes. Ngithini phela basemkhumbini bona. Ehe. Yeah, Yes, it's they could have possible. hired umuntu ahambe nabo. ahambe nabo. You Wena understand? wesifazane awazi ukuthi kunomuntu la or kunabantu abaharishiwe kanje wena wazi ukuthi nje we are just or we are holiday or Yeah. ini. No, So it's possible. Yeah, it is no, possible. I'm no. not Would saying say anything it could have been okay. It was a surprise, and then husband. Now saying about this, and then fiance, Fiancé. and then fiance, or even tell what it would be nice to have some pictures. So they redid it. Mm. It could be. It could be. okay. Because I would do so if there's something nice saying But it's acting as a surprise. Yes. this needs there are things that this needs to be on camera. So Okay. it could be Futhi that. enye into nawe mhlawumbe ngale nkathi ngisurprise like the really surprise or the engagement or the proposal. Yeah. Mhlambe ikhanda lama lingendlela engayithandi maybe I'm like, no. elevate Oh, my okay. nails. No. Yeah. So let's just So now I can just asiqale like capture phansi. this memory Yeah. and Eh. help you write the story. Siqale Yeah. phansi. Yes. Oh, Ngalokho okay. kungenzeka Sid. It could. Yeah, well, kungenzeka. Speaking of trending topics, Futhi, congratulations, Hello. I love you so much. And also, wow, someone that I really much, very much adore and I really like, Ohlangan Pile, who also happens to be a very much colleague of Ukanyona, Usama Jobe, wa breaker the story lesi esasi involve amawela se Chesterville. Well, iwona ayifaka actually kulesa story. Some amawela se Chesterville. Yes, I was like, can I tell you something? Amawela se Chesterville, they've always been my favorites. Yes. Like ngangihlezi nje ngibathanda and at some point uthi manje sebeyidudla ke manje nje sebevuthiwe How? nasebusweni Imali. sebevuthiwe Imali Yo. aseqondisi. babambe crush yami Okay. go-to Oh, bese ngifuna ukusho ukuthi asike Which one? Sekufuna siqondise ulimi sevele angikwazi washo ukubahlukanisa ukuthi hayi ukuthi bengibathanda bebeyicrush bengibacrush. bengibacrush bengibathanda Amasaba well. bengibathanda bengibacrusha So besaskini kudala okay. manje isebeyidudla babenzela I Okay. win. So That's wena that. usithanda Don't say isidudla. that. ngithanda Lapha isidudla. lena preference yami ngithanda isidudla mina. So Yeah. naye akasithandi yena. Oh, It's kuthi okay. amawela se-Chesterville ayi-type yakho. Wala lapho. Yeah, anyways, yeah, so istory involve amawela se-Chesterville Mhm. and isikole esiyi-boarding house. Well, not a school, it's a boarding house. Banama branches in PNP nasebay angithi. Yes, Yeah, yes. Kodwa the main branch ebikhulunywa ngayo kakhulu on the story PNB. Pietermaritzburg. Yeah, bese-Maritzburg. Ukhanyona-ke uzosinabela kabanzi-ke ngayo. Ha. Usama Jobe into engithanda ngayo ukuthi yena wenza umtatheli into esatshwa like ama-senior journalists and Yeah, wasimele isitori yeah. sakhe. And you know when you're fighting a story, especially on Facebook, Mhm. Especially for where- kids. Yeah, and futhi Mawela Chesterville, they have close to 1 million followers on their Mhm, Facebook mhm. page, and Usama Jobe is just like less than 100K. Would see
wenga offendeka kalula. Like I mean wenga intimidate kalula uthi asabe, but ngiyasibonga isibindi sakho. And also adding on to that, I think that's another reason why Usama is nominated for Best Social Media Handle for Mazansi Community Media and Creatives Awards. Yeah. Congratulations. Yeah. Yeah. If you guys want to vote for Usama Jobe, niya lapha page lakhe, and then like uKhanyona uzobe seyasinabela ukuthi yena Usama Jobe kwenzakalani ngalesa story Khanyo. Okay. So, istory sapostwa Usama Jobe Yeah. about indawo the Funda, the after school program. Yes. Mangabe ngibiya kahle njengamanje. So izinto esazibona laphana zasithusa. Zasithusa and zazi very very serious. Yeah. Very serious allegations. So uma iposta indaba usebenzisa ivideo eyayenziwe amawele aseChesterville nama ngikwazi ukubahlukanisa nkosiyami. So one of iwele of amawele aseChesterville. So why poste ivideo ngenkathi ekhangisa ngendawo yona. Let's ask Kangiso, it's been on for a long time. It's been on for a long time. I think Clement just not 2 years. Well, like Yes. 7 sona nje throughout. Yes. Yeah. So uma ngabe usama poster about into nayayithole kubazali beyingane ezifunda lapha ya wayesebenzisa nayo lo video ukuthi this is ngaleso sikhathi uthi usama wayeposta le video ngenxa yokuthi ukuze kwazi ukubonakala ukuthi yipi le ndawo akhuluma ngayo and ngalesa sikhathi wayesayitshela ukuthi uwele yes like uma ngabe uinfluence uyazi nawe uyaqashwa uadvertise izinto so he thought kwakuyinto kanjalo so in the long run kwatholakala ukuthi naye is part of the program noma ngeke ngene kakhulu kulokho so mina as uQueen Rejoice i-social media ikhuluma izindaba eziningi ezi-wrong ezi-right ngakhona into engayifunda yokuthi angiphawuli kakhulu ku-social media ngingakalazi elinye iside yabona Usama ngiyamazi ngiyazi ukuthi intatheli ngiyazi ukuthi sisebenza naye ngiyamazi futhi ayifaki into engazange ayicubungulisise before iye page lakhe but still angiphawuli ngingakalizwa the other side so engqondweni wami was like let me wait for iside likawele ngaze mhlambe angaphawuli because it was izinto ezazilindelekile nesijwayelekile wavele uwele walwa waqhamusa ivideo well ke njengamanje sikhuluma kwi-past tense because awasekho lo ma video asawa remove wafonela Usama Jobe I think because Samuel lokeshile ukuthi angeke ngwa remove engaxolisanga so a day before sizokwenza ohlelweni uwele wafonela Usama Jobe baxolisa Usama Jobe wabhala futhi page lakhe clearing that part ukuthi engazi ukuthi kwashelela ulimi so mangabe ngaleso sikhathi ke walwa uwele elwa noSama Jobe ekulweni kwakhe ngangilindele mina ukuthi asho ukuthi these allegations kanjani ngazo which is he said nothing about what was going on yes ngaphawula ngaze mawayibona ni comment yami wele I don't know ethi wele I think bese kuyisikhathi lesokuthi since uthi Usama Jobe i-wrong land ayipostile can you tell us ukuthi yini right yabo because I think fele sazi ukuthi kuyikuphi since wena uthi akusikhona lokho so I tried ke ukuthola abazali nokuthola who is the founder sagcina simtholela founder of isikole leso sakhuluma naye before wakhuluma kahle umpongo wakhuluma kahle and then sasho wavuma amaphutha wakhuluma kahle impela wavuma nesikhathi sesemoyeni was okay we need to bring this on air with Usama Jobe naye umzali noma Paula kancane but wale umzali nje wale ya serious allegations engazuthi uma ngabe ukuthi insolo okumele ukuthi silandelelwe ukunga-involve amaphoyisa and social development sikhulunywa ngabantwana. It's that deep. Yes, it's that deep. Umpongo naye washo ukuthi uyawazi those allegations ayishiwo washo on air yena into ayenza wa-remove istaff lesi sasithinteka in those allegations going further kwase ukuthi kulele kubazali phela imake okay so yes. Okay no athi ngakusho lokho athi ngakubuza lo cela uqhubeke he took accountability into engithandayo yes he did nanokuthi kwaba nomhlangano wasa remove leso staff
baxoshwa washo kanjalo baxoshwa labo bantu ababethinteka kulokho-ke yena-ke phela ngoba uwele naye naye waxoshwa uzwe But wasn't he just a Sandy, I marketing don't- strategizer? or no something? he's part of it but it's just not The face or- yeah he pretended Okay. to be the owner Oh. bama owner in the public eye because they were the face of the thing so Sandy. kanti we staff okay Sandy. sorry about that Dishing. Ngikubize kangaki Sandy? How many times I called you Dishing. Sandy? akulutho akuze wele But we are being on Okay, point. We are listen. being- Yeah, Oh, yeah, on he's point. gonna send you on point. Just Eh, Sandy. So yeah. ngikubize kangaki? sorry Okay, angibazi abantu kuyibona abathinteka. okay Angiwazi ngamagama abo. Angibazi ngoba even umzali esho on air washo ukuthi laphana kwakhona abazali abenza u1 no 2 no 3 apparently bavusa ingane ngabo 1 ebusuku bayishaya basazime ngamakhanda bayishaya zime ngamakhanda into enjalo. How old are the but kids? uma ucabanga Ingane ingane high high school. school Shuthi probably high like school. grade 11 grade 12 I'm if in not high sure, school nje asazi kahle kahle. ayishawelani. The trauma. Nanokunye esakuzwa sikhona uthisha ngathi wayinokuthinta ingane ngenye indlela but amagama umzali akawashongo on air so angibazi amagama. Uyazi ukuthi ngicela ukuthi kuphula ulimi lapho Mhm. yabo lena yabazali abasenda izingane zabo ukuthi ziye ema-boarding school ngoba ziyahlupha Mhm. mhlawumbe kuthiwa hambe kaNongoma noma hambe uye kephi hambe kephi. Mhm. There was an incident umakhelwane wami I know a boy that was Mhm. being sent away Mhm. for kanjani so the boy came Mhm. ngama-March holidays Mhm. wayesendwe enkandla ngama-March holidays mase kumele ukuthi abuyele umfana wabaleka waqala wahamba wabaleka so mina when I'm asking him apparently the boy was being touched by uthisha wesilisa but umama kamkholwa ayikho into ayikholwa wathi uthi ingane Oh, vele ukuthi ingane ingane ngeke yeah. lo thisha bayihlukumeza ingane ngoba yathi ulawe na ngoba vele uyahlupha so manje Oh, Sandy. ingane ayisakwazi nanokuthi ikhulume siyasaba Nobody's So gonna the- believe. ingane yagcina ingabuyelanga esikoleni and then yagcina isiyenza izinto ey'rongi and then yashawa iforum yashona yeah I mean, I blame parents. You know the story, right? I've heard of it. Yeah, Good so- thing ngazi. Yeah, Nakuyona le okay. case asikwazi thina ukuthi qhamuka umzali athi ingane yakhe kuwusidokuthi sesiyagijima phambili. There's no case into esizwile asazi. So uma ngabe khona ama-allegations akanjalo Umzali aka-act. umzali okuyena okumele a-act kanye nomntwana ukuvula icala and kubantu kulandeleke ngendlela Siyambonga e-relevant. nomzali ukuthi ayelalela ingane Yabo. yakhe. So yes, everything eyayikhona kusolwa ngayo nje engathi nje airpostwa uSama Jobe laphana about leya ndawo uMpongo confirmed waze washo ukuthi kwaba ivumelano zabo nabazali Ukuthi ingane okusho ukuthi- abayidiscipline kanjalo. no not lokho Ukudla. Oh, no sengisho ukuthi Kwi-rice cishe elu-4. saying to you. No, kupha okuyisivumelwane Cha, ilokho ukuthi kwakungesona i-rice isivumelwano. ubhontshisi fanele abe u2 lapho sizothi ama-toilet abe njeya. sizothi u-alleged Alleged. alleged Yeah. isingisi Allegedly. lento esishoyo. Yeah, allegedly. Cause uMpongo into ayisho laphana yabona ubona uma sekuthiwa it's my word against yours yabo kwase kuyinto enjalo ukuthi izingane zishenye into while uMpongo naye usho kunye kokunye kwalapha Nabazali basho kunye. nabazali basho kunye so But nami I want to know entweni- isivumelwano now. entweni eyenzeke kade ungekho wena kukhulu ukuthi uthi ikuphi ngempela okwenzekile Yeah. uyabona so lengxenye nalengxenye kodwa khona bese kuba khona iqiniso ke Yeah. Yeah. ubona konke lokho Mhm. so that's the most difficult part but however indaba zama-rice namabhontshisi awu-4 esesiwabona yes yenzekile kodwa uMpongo uthi yenzeke ngoba abazali abantwana baye bafuna usamo uthi abantwana bafike baphake badle Awukase kahle. kusamo lo yabo Ehe, bese ethi umntwana uma engasasuthi esefuna usamo uthola sekusele ubhontshisi owu-4 ke phela yabo and then So, ama-toilet usho kanjalo ama-toilet uthi aketuke. ama-toilet ukuthi aketuke uthi-ke la ama-toilet abawasebenzisi kahle akhona ama-toilet asebenzayo Did they show you? so No, phela it was usho an njalo. interview on air. Interview Oh. usho njalo uyavuma impela akhona la ma-toilet but awasebenzi Okay. yabo akhona asebenzayo washo ukuthi kunokwenzeka abanye abantwana abakhulela emakhaya uthole ukuthi la flashwayo abajwayele they Mhm. prefer
lawana angaphandle omgodi Oh, really? hhayi ngoba usho Oh nje yeah, Hayi there bo, are people. emakhaya Eh, No, sihleba. they are. I don't Yes. lie. Bakhona? I know a cousin. I know a cousin. Eh. Okhulele emakhaya. Like even when it comes to house Uprefer appliances, ukuyonukelwa house. emgodini kunokuthi It's besides aflashe. when you're used to something. Besides the toilet, house appliances. Abona ukuthi ayamhlula. He'd prefer their own. No, but toilets. no, but awuyizwa lento Sikhuluma lengishoyo. Yabona with the Sikhuluma toilet. nge-toilet la. Yeah, most Because people. I mean, no, Lex, be realistic. Nami nginabo cousins basemakhaya and ngiyazi ukuthi abanye baba excited ukuthi baye ukubona toilet. Yeah. i-toilet eflashwayo So it could never be ukuthi iy'ngane lezi zikhetha ukuyosebenzisa i-toilet lasemnyango. Leli Rather likhethiwe than- kanjeya. But Lishiye I don't eliflashwayo. think that's Never. always the case. Imagine the germs. it's one of those things ebengizisho ukuthi lo uthi Uthi, lo lo uthi uthi, yabona yeah. so manje ngoba Yeah, besingekho if it was like Yabo. I'm sure if it was a bigger story or ENC Mhm. bebezohamba namakhamera bafuna ukuyowabona ke lawo mathole. well But- ama-toilets are there into uma ngabe sekhuluma usamajobe futhi wakhuluma kakhulu kuMpongo ukuthi okay siyakuzwa Mpongo mhlampe nani-ke I think libhekisiseni lento yokuthi at least ngoba ama-toilet angasebenzi fakani i-red tape yabona ukutshengisa ukuthi alisetshenziswa nanko Be professional. asetshenziswa ngakithi yabona wavuma iphutha lakhe uMpongo waxolisa kulokho washo ukuthi they are going to step up besebenza kangcono kuleyo department I really hope ukuthi So- whichever, I mean the kids after, I really hope the kids after Yeah. leyo nto leyo abahlukuthola ngokuhlukumezeka nkosi yami. I hope Nabazali abatholanga ukuthi kuthiwa ingane zakho kugcina seyexoshwa mhlawumbe ney'ngane Yeah. ey'namafoni ngoba ngiyakhuluma abasebenzisa amafoni abasawadingi angathi ingane ziyaphucwa amafoni phela into kushuthi njengalezo. ividiyo eshuthwe ingane isebele umzali wayo ngoba Eh. usama was apparently contacted by Umzali. abazali. Mm. By the way, the reason why ngifuna ukuthi sikhulume le nto lena ngifuna ukuthi nje ngim-uploade usama ngithi nje well done, very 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 proud of you. Unesibindi esinenyongo Unesibindi eceleni, esikhulu ngimtshela. because manje because mase ngizwe kokhona abantu basebefuna ngisho nale location yakhe sebezama Yes. ukuthi kodwa I yena know. he stood his ground. You know when people Yes. do that, it's because they know they're guilty. Yeah. You can't threaten me, ngisho something I knowing very well that you're innocent. Yeah. If you know that you're innocent, No. uzosukuma uzilwele. But if you're hiding like this, you're trying to threaten someone, you're guilty. Ngokwe-review yami Mhm. ngabona laba abantu ababebhizi befuna usama ngabona sengazi ukuthi ibona impela bebengekho relevant kwi-story lesi Mhm. ngokwe-review yami like why manje sekulo segijima phambili yabona Mhm. ngoba lento ibidinga i-boarding house ibidinga ufunda ukuthi kube no come forward which is i-approach ka-founder uMpongo it was so calm and different and yabona nje ukwazile ukuthi nje asamukele waliveza futhi iside wawavuma amaphutha la ekhona which is yayingeke izicreate lokukhuluma ongaka okube Manje khona. lese ngiyibuza Yabo. kuMpongo bengakhulumi nowele yamtshela ukuthi hayi bokahle ndoda. Stop contradicting yourself. Ngoba yena eselokho nje sebhisi attack usama. Se-attack amadoda akhuluma ku-social media. I think In- babengakhulumi ngoba I think waposta on his own capacity wele ngoba after some time even before we went on air mangithi ngiya-check la maposta wasekho okay. I think angathi phela nami ngiphela wayesebenzisa ihandle yakhe Mhm. just waposta I think maybe bakhuluma afterwards and then that is when wele wa-shutter down wakhipha amaposter wafonela nosama and then waxolisa yeah. Engiyithandayo ukuthi yena iphele list, ngoxolo. yeah. I'm very much happy for that. Yeah. A lot is going on and I did mention earlier ukuthi yena uKhanyo is helping me go to rehab. Speaking of rehab, Connie Storing is one that's currently trending of a Trixie that was on Big Brother. Yeah. She was on a certain podcast and then she's sharing some stuff. She speaks about her being on drugs for 10 years and ama-drugs wa-introduce-wa umngani wathi abazame nje kodwa umngani kwabe leyo nto uthena uba sobe uyayeka yena uzoba hooked. So leso story leso ngasibona ukuthi siyarelate kumina with the issue yama-drugs ukuthi yena oh my gosh yabo istory masikanje yabona ukuthi yena indirect usengihilile mina and then Like, nami I'm not the nomuntu only engikhuluma one. naye ngayo ukuthi yena hayibo yazi ukuthi yena I can also pick myself up. I mean khona nje ngibona ukuthi hayibo nami sengwadle for over 10 years manje ngizobe ngibe normal kodwa nangu Trixie I mean she's amazing, she's doing well, she was on Big Brother, she went so She's far. gorgeous. She's gorgeous, she's so pretty yabo ukuthi yena hayibo indaba yama-drugs kahle kahle i-issue eyenzekayo ukuthi abanye abantu bayasaba ukuthi bakhulume ngayo emndenini
emndenini ukuthi yena ayibona ekhaya khona umuntu okanje or because abantu becabanga ukuthi yena abacabanga ama-drugs becabanga iphara umuntu oyiphara kanti no lento le yama-drugs ikhona iya-exista ngoba yakhumbula ukuthi ngesikhathi ngise kwi-social worker lathini lathi i-social worker kungcono ngoba ufike uklini unuka kamnandi unje akabi umuhle nje bad wathi akabi bad, yes. kanti mina ngikubona ukuthi it's so bad because kuthi kuhlukile ukuthi umuntu obhema ihunga engayibhema ihunga mhlambe u2 weeks kodwa yena uzosheshe abonakala ukuthi ubhema Yeah. kodwa mina ngoba for over 10 years i-substance abuse kodwa ngiyavuka ngiyageza ngiyaklina ngenza ngeke unginothise Sendi kunabo bhuti ama-recruitman amahle Bafaka u-suit and tie. kahle, yebo abaney'tshalo ey'kanyiwe, aba-right, Mhm. abacwilile kulezi zinto uyabona and ababonakali. Mm. Wena nje ubona nje umuntu o-right, abanye bayasebenza, they have successful careers. Mm. Nje it's an issue ngempela. Mhm. Bakhona and baxakekile and they are deep kuma-drugs. Mm. Kodwa ngeke uze ubabone uma ungahlangana nabo. Mm. So bakhona they are there. It's a shame. It's sad. Ngiyabuza ukuthi ene kwathini nje kwena uthi ena wemali reach out to Sandy like uthi ena ayibo like why ngifuna ukuthi ngisizwe Sandy. Okay, I know that we have a relationship and we've worked together siyazana for a long time. What like yini yayiringa nje at the back of your mind? Okay, noma ngize ngifike ngale ngingathi nje Yeah. khona umuntu othize engake ngaba nakho ukumsola ukuthi I think he is on drugs, but ngangingenayo isho. Sure. Yabona anginayo Because into you've never ebambekayo, angikaze ngimbone high, Even angikaze high, ngimbone okay. njani. Kwakukumsola nje ukuthi I think this person is on drugs. Ngendlela ayisebenzisa ngakhona imali, yabo. So ngangifisa ukumsiza ngaleso sikhathi. So issue yami ayikabili yakuthi it's either he's gambling or it's either he's on drugs, but I don't know. Until you Uyabo. concluded ukuthi he's not gambling. Until ngazama ukuthi azame ukukhuluma into yakhe. Uyabona, okay, this person is not is not gambling. So yini enye engamenza spend so much money. And then my conclusion was, no man, this person is on drugs. But angazi, yabo, I don't know. Till waze wayikhuluma lento but wayisho yancane kunalenkinga yena abhekene nayo. I think ngaleso sikhathi usuke engakaziboni ukuthi unenkinga. And I think ama steps few esawahamba ingoba kwakuyimina engangiphusha not ngoba kwakusuka kuyena, uyabona. But ngakubona ukuthi umuntu uma nama drugs uyakwazi ukuthi aye la. That is how ngathola khona ukuthi uyakwazi ukuya la. Njengoba sesihamba nawe Sendi ukuthi I know uma usudinga i-rehab nazi iy'tephu ngayifunda ngaleso sikhathi sakhe. Okay. Kwasho ukuthi yena wangaqhubeka ngoba I think imina engangiphusha nanokuthi naye wayebeka engazuthi into encane azange ukuthi ayibo. Hayi kanti into enkulu kangako. So kube lula ke Sendi so sengiyazi so number 1 ikhona i-rehab yamahhala which is kwi-area osuka kuyona wena Sendi I think ise-Newlands i-rehab ngathola nangayo ukuthi iyenza nje kanje what are the steps uqalaphi uyaphi lolo lwazi ngalithola ngangiresearchela yena lo yabo. So wena kuma usubhala on social media okokuqala nje ngabona I uploaded you na Sendi igama lakho likhulu kakhulu ku social media so leso sibindi sokukhuluma ngento kanje phambi kwabantu bebona ngabona Ngale ya comment lapha. Yabona ngabona ukuthi nje yo Sendi uyabona and then nami senginalolu lwazi lokuthi it's possible phela wenza kanjani because wawukhuluma indaba ukuthi nje awusayifuni lento seke wazama futhi uyahluleka awazi ungenza kanjani uyabona. I really applauded you nangokuthi ube nesibindi so let me talk about this openly because angisayifuni yabona isisuka kuwena. So ke and then ngaku-approacha ke because ngase ngazi ukuthi imaphi ama steps okumele uwathathe going forward. Which I appreciate so much, guys. I appreciate so much. Ngaze ngamtshela uKhanyo ngathi mina uyazi ukuthi u-Alutha my godmother knew about these doors. But angazi noma ngizothi wengangibona ukuthi I mean I don't come across as because like people think I have like I've got it all good
I don't come across as someone that really is oyisenkingeni. Angazi ukuthi kufanele ukuthi Kwakunzima yena ukuthi abone because uclose kakhulu kunawe. Njengoba ngishilo ukuthi nami kukhona umuntu engihlala naye angangamboni. Uma sengizwa ukuthi kanti inkinga ekudala kanje, I'm like, what? Yabona khona Yeah. sengithola after some time. Yeah, so- Ngibone nje very late. so seyasho naye uthi yena ayibo kanje ngase yabo mina ngokwami because like yabo abantu engibatshelayo bathi oh, they're so proud of me in ngase no, definitely yabo mangibuye I definitely need to. By the way guys, ningalokho uyabona for sure masiphuma le show le ngizobe sengise rehab khona eminyango ehanjwayo kakhulu mina nje ngihambe eminyango eminingi and futhi eminye yawo I had to fight because I mean ukube mina bengayimisela ngempela ukuthi yena ngihambe nge-rehab lapha e-clinic enala seminary clinic isikhathi belokho benginika i-run around benze lento leyo abayenza ngangizovele ngi-give up ngiyeka but I chose ukuthi ngilwe neclinic ngithi mina no udokotela uzoyigcwalisa le ncwadi no you will do this and kwangisiza shame so far i-process I've done TB test came out negative I've done I have an appointment coming up on Friday with the doctor and then on Tuesday ngiyahamba ngiyobona ama-social worker with the form and then ama-social worker azobe sengitshela ukuthi mhlawumbe ngiyanini isiphi step esilandelayo sinjani ngizobuya guys ngizonitshela ukuthi yena kwenzakalani kuningi kakhulu angazi ukuthi nganibonga kanjani guys for being part of this podcast and also Khanyona ngazi ukuthi ngakubonga kanjani for helping me and ngiyathemba ukuthi nabanye abantu bazosizakala uKhanyona ngisazama umconvince ukuthi yena khona-ke kwi-website lahlani kube khona i-foundation ethize where kusizwa abantu abamaphara asebefuna ukuyeka abanganayo knowledge. By the way la ulumkile also develop some websites design ama websites since thina singanayo i-website lahlani so he's very much good with that i-website engasenzela because I mean we do need mhlawumbe le website as time goes sewukhona ama-sponsor sewukhona ini i-website nje ibalulekile just so ukuthi uma kusearchwa ngatholakala TikTok kuphela there's information yethu address in what we are about nazinto enjalo so uyazi ukuthi uzothinta umngeni mawuthi because it is idingala regarding that. Lexi ungathini nje amazwi akho nje okugcina about being with podcast lana on point to send nene what can people look forward to Lexi what are some of the things that you do? I know that you are host ama gigs you are MC abantu bengakubona kephi ama details akho nama social media handles. Okay, first of all, I just want to show gratitude for inviting me. And this is I know at some time Usendi was mad at me because he had invited me before. How? Because I know I was busy at the time. Yeah. Right. And then got cancelled on last minute. On last minute. Oh. Yeah. But no, but on my defense, I had explained I might. But okay. I understood we passed that. Yeah. So again, I'm very grateful to be here and also share my story. I've always wanted to share my stories, life journeys and stuff, even though I didn't put out everything. Yeah. There will be a time for that. No, you will come. There will be a come time. another There will time. be. It's just So also, yes, I also do hosting and also MCing. And with MCing, I don't have a gate because most people, when it comes to MCing, they say only parties, only. No, in any event, depending formal, imcimbo, imshado. uyakwazi nanokusina njalo. Ha. Not that much though, but yeah. But no, uyayidakaza shaye ne-stretch oh my guys. God. Ngampela. Sandy. Ugqezi uyawudedela. Well, he's not lying, but Yeah, no. ugqezi uyawudedela. Ashane so. Yes. But my biggest passion, there's something I wanted to do. I think ngizofuna se involve kwi-West Island. Okay. Since I'm a fashion designer, All right. it's something I've always wanted to do. Like ukuthi will go, let's say for example, Sopiki High School A1, Esenanda, and then skets hey ingane lethu ukuthi is really interested kuya kwi-metric dance and then ngimsponsor ngimenzele I think what we can do lovely. is what we can do is we can do
i-competition yama-high school Okay. where Yes. ingane fanele ukuthi mhlambe ibhale story about Inanda Mhm. and then we pick the best story. Oh my God. That's like, Yes. guys, We now pick you're this- having these ideas. Yeah. Son. And we also- pick the best story. After picking the Yes. best story, when uzoyigqokisa, Yes. sithole no connection nami nginabo mhlawumbe sosula connection. namakhahaya Yes. around yellow finanda Yes. indawo zokuthatha And also, Yes. bayihambise ngalezo zimoto lezi ezinswempu like Yes. it's a Yes. lot or sithole nama-makeup artist Yes, abazokhona Mr. Mike Kumalo, Yeah. the owner of Leon's Lounge, last year Yes. nawe sponsored uGuy driver Ehe. ehamba Oh, Electric dance, yeah. such a fancy, yeah. beautiful car. Ooh, Yeah. So, nice. and also, since I also do modeling, I know ingane ngasekhaya. Well, it's people actually abangenza. I've always loved modeling, but it's people that make me wanna be like that make me join it. Because people say I have this walk. I mean, my natural walk. I walk like Naomi I'm modeling. Campbell, walk. Naomi It's Campbell, walk. natural, and ngaze nganotice like one of my then friends. Yeah, I'm saying then friends because we're no longer friends. Anyway, yeah. Okay. Okay. My then friend, ababethi, no, as we thought we were faking this work, because ukumbona umuntu uma uyenza enganakile, uyakwazi ukubona into ayifekayo neyenza naturally. Yes, And then they realized, oh, this is on you. Like, Mina, I can- thought, awucabange mina ngidideka, I thought Lexi was a female. biologically female. Oh, Yeah. man, So, yabo ngimbona, if ngathi ukuthi mina, wawungashongo ukuthi Lexi is a trans, She was not gonna know. ngibone. Yeah, same as Because Lulu. He was not Lulu. gonna know. So. ngibone. So I also want to assisting candidates are looking for AMA agencies, and Okay. also kunama scams agencies. So I wanna Yeah. assisting candidates. I can name a few, but they did not sponsor us. So ngengwa name. Yeah. If ngifuna name drop sponsor Shani Lokuzane na podcast. Never style Aslan. Anyway, no, I'm also this year I told myself I'm gonna be busy. Hence, that is why I think in push sending it to please with Lokuzana abantu bakwinandi FM and also nabantu bakwi-Meet, which fortunately sahlangana now, and also I can see izinto zenzeka automatically. I didn't tell you, I have people approaching me. There's an agency modeling approaching me on TikTok. I'm getting like after what we just did, we haven't done much. I want to thank you, Sandy. Oh. You made my followers on TikTok grow. Everything I touch. In the 2 weeks time, I don't wanna guys. I did have a few number of followers. Yeah, yeah, yeah. It was Yeah, no, but now you do 1,000. know you do have a following, Vele. Yeah, some should see after what you did, it Oh. grew immensely. That's and great. and That's great. also I have people I mean Giga fashion, but Right. now so being approached more. Oh. Ngize ngafollow this person bekade sagcina naye uRifile Modisele. Oh my gosh. That's my guys. baby. That's my friend. Can That's I tell my you friend. something, guys? That's my wait. Yeah, guys, okay. guys. I was 19 years old, Uh-huh. writing for Zanzi, the biggest online blog then. I was the youngest writer. And Refilwe Modisele is one of the first people that I interviewed. I loved you so much. Mwah, mwah. I love So you've been Refilwe. around. Mina, Yeah, I'm not. she's a guys, model. she's a philanthropist. I'm not bragging, but Mina no Refile Modisele. Oh We my are God. on conversations. Like since Yes. we've been talking before, but now the jealousy. That's my baby. So Yeah. now abantu that are starting up like me and abanye sebe just a year because they are engaging with me, which I very much love. And this year I told myself, from now on, I'm following every passion I have: fashion, music, dance. Oh, I'm an actor, by the way. I started acting is the first thing I started in high school, and I You was did drama. dramatic arts, yes, and I also did business studies. Okay. Yes, as we are business people, but my first love was media. I did dramatic arts because, okay, but are you sure you want to do this? I was like, can you trust me for once? Which is now, I'm sure, I told my brother, he's very happy. He saw what we're doing and it's like, okay, now I can see what you were doing. Yeah. Now I'm starting to, like, but this is nothing, guys. I don't wanna like, there's more. You're gonna still see me on. And I have a lot of people who are doubting me, even a few family members, which are now inboxing me and congratulating me. Well, fake congratulating me. But social media. oh, on social media, on TikTok, it's Lexi Mackenzie. It's Lexi_Mackenzie. And on Facebook, it's Lexi Mackenzie. On Instagram, it's Lexi with IE. I'm not that much active on Instagram, but Yeah. I will try to be. But I'm mostly active on Facebook and Awufuna uthole TikTok. iblesser?
No, Ama-place I agcwele w- kuma-Instagram. I boyfriend I'm I'm How? kidding. Oh, you have a boyfriend. I thought you were single. I know. I I'm thought like, you were single. No, but like if we go on a place, I like Like, nje, like. So, I phone in my top, like ngengabe Like, my like, it's girlfriends don't okay. understand, so it's so to the It's man. not like- So I'm now I'm gonna be more active because I wanna do a modeling shoot and also a video, maybe so seven sana lo, yeah. Yeah. And I wanna do because I'll design something and then just leave it. Because it'll be like, at first gang stuck, I didn't know where to go. I've always wanted to speak with Sandy, but Sandy has been occupied the past few years. 1 minute Sandy is here, the next is there. So this year, I always say at the same time, like, no, it's God's timing. Yeah. Because I think if I'm opportunity last year or the year before, I wouldn't have taken them seriously as I am taking them now. I think Unkulunkulu was waiting for my mind and mental health to be like, this is what you're doing. So again, thank you so much, Sandy. And guys, in this house, and obviously now with TV. So Oh, yeah. Yes. Queen Rejoice. Yes, Amazakokugcina, and where are we getting you on social media? Samnandi kangaka, like, Sazobuya. 5 minutes. Sazobuya. of it. Send it. You know how much I prepared? Wema. Sazobuya. Sazobu, Yeah. prepare. Yeah. Guys, into engayisho ukuthi emhlabeni kuthiwani trial and error, but akumi. Njengamanje kune uSibusi uzolontsha on Sbusi. Saturday. It's just ukuthi izophuma i-podcast isidlulile. Yes, Ima. Sorry, Sibusi Shangase, Yes. Siswami, industry sister. She was supposed to come to the podcast. Oh. But she became very busy because Uh-huh. manager, okay, is it a manager that stays in Joburg? So she was supposed to come, but she had to go to Joburg. Go to Uyabona. Seguyile so angazi uma ngisazokwazi nokumenza kwaphela ngizama uzoyenza mase ngibuye rehab. But she also has a show But now on mhlawumbe Inanda you FM. can, yes, une-show. Congratulations, baby! I saw you doing big things. Yes, big and things. so uthi-ke kule Zulu Lover Girl alifi Inini? iphupho. It's on Saturday lesiyabona coming mhla Saturday? 25 years. And Oh. i-podcast yobe isiphumile, but mhla 25 April uyalontsha so besikhona-ke. Khuluma nami masiqede khuleka. Oh yeah! Khuleka. Okay. So uthi-ke alifi iphupho umnikazi esaphila. Esaphila. Yabo, that is so powerful. Yeah. Yabona. Angazi ukuthi sekangaki ngiqala phansi. Mina ngiyazi. Angasekangaki ngiqala phansi ngiyazi. impilo, but I'm still here. uPinky obengenza. shout out to you, Pinky. Yeah. You did a wonderful Yes. job. Yes. So uthi hey ngiyakhumbula uNcoma uPro, uSuPro uvela phuma ejele wagijima kakhulu. By the way, Pro u-producer of The Morning Shake Up lengenza on Saturday. Oh, So, shout out to yes. Pro. Sending Pro ne? uvuna incwadi, Oh, kade shame. He's a enzile great guy. Yes, kade enzile huge comedy show kade khona. Yes. Woo. The Estable Yarr, Theatre. Estable Theatre. Yes. It was You're such a angazi supportive ukuthi- person. You're a But very that's- supportive person. And that's amazing. I love how you Social put... media much? Yeah, look, we're giving you flowers. So give them all the hair. You're a supportive person, and that's amazing. Yes. You've always been supportive since ngikwazi with the Ndlovukazi Mapule. You've always supported her. Ezintweni azenzayo, ama-projects azenzayo. And Yes. omunye umuntu uhlezi uzombeka next to you if enza something Siyadingana uyayigqoka kube bafethu, yakho. siyadingana manje emhlabeni nje siyadingana. I think yona into engiyiphethe kufana noma nasebhizinisini as khona lolu lwazi lolu olunye olufunakalayo. Khona omunye wangiblame wathi why uvela utshela abantu nje ukuthi mhlawumbe ngizosho into elula ukuregister companies registerwaphi ulwazi olukhona uyabona it's there. Of course uma usufuna ngikwenzele mina ngizokucharge, but why not share the information mhlawumbe uzokwazi nawe ukungena ku-website uzenzele ezinye izinto zenziwa mahhala ezinye ukhokhe leyo mali ungazi ukhokhele mina, like why not? I don't see anything wrong about that because sabantu siyadingana. So ebengifisa ukusho bafethu. I think for you, Western Lathan, sorry to break you. Yes. When I send a workshop for that, eh? Right, yes. We need to do a workshop for that where we will select like a certain number of people and then it'll be like a skills share. A skills yes, Yeah, of course. skills share. Iyadinga ukwenzeka ngoba Yeah. maintaining your businesses Yeah. year after year kumele Yeah. ukhokha ama-annual returns Yeah. kumele uthi into elula leyo And have ungaze people like uyikhokhele Olungile umuntu. coming in as speakers. You know, Yeah. yes.
So guys, impilo iyakushaya uphinde uvuke, but my greatest fall, it was ngeke ngisho ukuthi i-COVID, kwakuyi-unrest, July 2021. Kunebhizinisi engangilenza, which was I was a co-founder. Nganginephupho. Ngizasho ukuthi I was the khona igama olisebenzisile usendile isingisi ngiyasithanda kodwa ave singiphika. Yokuthi nalento yesidala hlanu uthe mina mother brain what? Brain, yeah. Ukhombisa The i-idea brains yakhe. behind Behind. it. Yeah. Khona Yeah. igama olishilo nje laqoqa ngasawunalo ligama Oh sengikhohliwe my kodwa gosh, ngizokukhumbula. sengikhohliwe man, isingisi siyabaleka. So ngangivele nginephupho lokuthi endaweni esenanda thina ikhompyutha sasingayazi yabona khona izinto eziningi ezingalethwa ulwazi lwekhompyutha Oh, stepping stone. Technologies. Yes. Ngasiqala ekhaya e-lounge with just 3 computers nginabafundi abayi-2. Of course ngangakabi accredited then futhi nane-environment ayikhona. My first students kwakubhuti Sibu Majola. Wayesonta noma so he was more of like a family friend naye wayefuna nje ukwazi icomputer since efuna ukuthenga i-laptop efuna ukuqala ibhizinisi lakhe ngaleso sikhathi kuzoba intwana yami my best friend uThokozani Khumalo naye futhi umuntu kakhulu semabhizinisini which is he has a construction company naye wayefuna ukuthenga i-computer zenzele izinto So izinto zakhe. wasizo wena. Yes babefuna nje Wow. ukuthi bakwazi ukusebenzisa i-computer so there were 2 abafundi bami bokuqala bebe-2. Okay-ke so lento ngiyikhuluma kubantu ngizama ukufuna ukuthi lento singenza kanjani ukuthi iphile. Usisi wami omdala her soul rest in peace akasekho wasishiya ngo-2024. She came on board yabona sahlangana khona nomunye upartner onkosami naye ongasekho washeshe washiya-ke yena. So sahlanganisa lento le usisi wami yena waye-powerful-ke financially. Yeah. Money makes the world go round. Yes, so sangena sahlangana sayenza-ke lento i-Stepping Stone. So sasivula ngo-2012 Stepping Stone Technologies. Sasebenza i-Stepping Stone saphusha abakhona ama-ups. Ngiyakhumbula i-advert Yes. Winanda FM. Stepping Stone Technologies. To a village. Yes, and esisuka kude fethu. So saphusha i-Stepping Stone nakho phela ups and downs akhona. 2012 kwaze kwafika ngizothi nje ngizoyithatha ngize ngibeke kwi-COVID. I-COVID yasishaya yona kodwa yasishaya ephaketheni. But i-Stepping Stone sasisakhona. Nakhona ephaketheni ayisishayanga kakhulu ngoba yasishiya singenamali. But ayisishiyanga in debt. I-COVID but yasishiya singenamali, you understand? We had to cut ama-costs there and there. Ngiyakhumbula ukuthi sasikhona i-meeting yokugcina sabanayo sithi guys we are doing this again. Whatever sesikhandile sisazokukhanda futhi okwesilahlekile sazokwenzeka futhi yabo. Into yenza ukuthi sishiye singenamali i-center njengoba sinama premises babethi banama-cost ama-security amani so i-rent kumele sikhokhe kodwa noma sekuvunyelwana ukuthi ayibe ngaka uyabona ngenxa yokuthi phela sivalile iminyango. Into eyayifaka kakhulu imali e-Stepping Stone kwakabafundi. Kwaukhona abafundi abasebekhokhele I think March nani. So njengoba kuyi-lockdown kunabafundi abakhokhile abalenda ukuthi uma kuvulwa bazofunda. Uyabo? Then kukhona nje kwakukuningi yabona kwakukhona. So kuya ngokuya kudla iphakethe le company uyabona. So ngalenkathi iminyango isivuleka nakhona umnyango omkhulu eDube Village awukavula abanye abantu abakazi noma kuvuliwe noma kuvulwanga kwenzakalani. Kwahamba kwakhona lento yokuthi akumele iclass libe nabantu akumele ama-class noma kuvuliwe kuvulelwa ama-photocopy nani ama-class awakavulwa. Athi vulwa ama-class nakhona sikwazi ukuthatha abantu abasha kumele siqedele laba abantu abakhokhile. So zonke lezo zinyanga almost unyaka wonke uyabona nje uyenza uyasebenza uyarenta futhi awusebenzi ngizosho kanjalo but yasishaya. But ke sathi no sisakhona we still going to do it. Igama lethu selaziwa kanti sibamba i-meeting nje ngesonto elizayo lento esijabulayo ukuthi at least you are still here izovela iphele. Looting. Abantu-ke banokubuza into esimanga ukuthi insurance sasingasenayo insurance guys ama-cost e-COVID esemaningi yabo and yasishaya if people because hayibo wesend yonke kodwa phela ngoba ngiyakhumbula eDube Village yazi ukuthi guys yonke yazi ukuthi i-looting wawuke besikhathi looting
Angisente uZuma nami ngibuka efonini. Mina ngangibuka Eh. kanje nabantu befa kanje Listen. even ngisho nakomjebhini befa bekhathi khona nje wasuka ukuthayela Wow. phezulu lo aka Shoprite Shu. bayomkhatha nomunye wadutshulwa yo guys It was bad. Ngangilokhuzi ngangihlala kaMashu ngaleso sikhathi khona umuntu engahlala naye. Ngathi okay oyiqala lento eluthi mina sendi njengoba abantu bese baya left mina ngiyaka right. Yabo ngimile guys ngeke ngikwazi ukuvimba abantu benza into abafuna ukuyenza yabona but ngiyabuka and I'm like to this ungalinge angikakazi ukuthi Nakwena ziyakhalela ngala. Ungalinge qhama abantu bathi hayi sasithatha imoto yakho sihambe sikithi nje mina nje ngeke bafesi ukhohlwane nje impela imini hayi sofihla abantu number bafa plate though. ngithi nje no ngithi guys kwangena i-call sisukuphi ngikuphi hayi ngisendlini ngiyabuka yini lento enzala so hayi nasemtshebheni ziyakhala hayi manje sibona umlilo eDube village umlilo eDube village what do you mean enza njena mntakama vele uhlala lapho uhlala la ukhona ungabusasondela vele ngihlanye kakhulu. I went crazy sendi ngaxhuma ngathatha okhiye bemoto ngithi hey ila ngiyakhona. Cha akukho safe imigwaqo ivaliwe ngathi ila ngiyakhona ngabanjwa ngathi ila ngiyakhona ngathi uma ungafusa kisawasani. ma Till ngavunyelwa ukuthi okay lo muntu ufuna ukuya lapho nakhona kuhambeka imigwaqo ivaliwe kuyashiswa kwayinto engayazi ya. Hayi singisahamba saze sichushe komzumusha. Zomusha zwelisha ngazi sakuchusha saze safika eDube village. Hayi ngathi uma ngifika wangasekho lutho already. 53 computers. Ama-piece hub machines ayi-2, sublimation machines. Gone. Yonke into like branding I-depression yayongishaya ke mina-ke. yes, I was depressed kakhulu. So ngakhala ngathwala izandla ekhanda. I think that was yona nto enkulu kakhulu eyangenza ukulahlekelwa okukhulu kwangishaya ilokho. Yabo. So ngisakhona ngisaphusha. Kwangithatha iminyaka even ukuya eDube village. Ngangithi uma nginyathela kwakhona into ngasikhuphuka la. Ngasicontact ngasukuthi inswila just nje ukunyathela nje eDube village yabo. So ngenhlahla ke ubaba Ndabenhle ngisondelene kakhulu naye so step by step yabo siba nama sessions naye khona ukuthi angisize but shout out to Baba Ndabenhle Miyeza yeah we contribute lapha na kuyasilungiseni I'm sure nabanye bayalazi lelo gama angalali it does Baba amazing Ndabenhle things siyamuzwa emsakazweni umuzwe la kukhozi sometimes yes ukhona emsakazweni eminingi ukhona kuthanda nesithembu la sethelwa khona itembu ungalali Baba Ndabenhle shubile yeah so shout out to him yeah can you go back so guys iyona lento engifuna ukisho ukuthi awuhlali just because usulahlekelwe musaphila avuka uyithathe ngoba usaphila kukhona inhloso wonke umuntu ola emhlabeni une purpose yakhe find your purpose and kuzokwenzeka and yonke lento eyenzakalayo isifundo khona ungeke uzo understand at the time kwenzeka ukuthi why uthi usubuka le usubuka ukuthi hey yeah I lost umsebenzi I lost iphupho I lost izinto eziningi nge stepping stone technologies nje sisonke and kwangazi ukuthi umhlaba angazi uyangijikela angazi kwangazi kwenzakalani so in order for me to be busy ngaqala ngathutha istaff sasecebo lethu ngifike ngihambe naso ngibashiye ecebo lethu bese ngiyehla ngenyuka edrobheni ngiye kuma internet cafe la u5 hour bagcina sebengijwayela plus nginaneskili ke secomputer bagcina sebejabula ukuthi khona mina bagcina sebengitshela nezinto ezibahlulayo ukuthi hayi nangumuntu ogood kulento ngifike ngibasize ngikutshanela ngathi dosisi right yabona sagcina sekunaleyo relationship with abanye abantu around eThekwini which also now it played like a very huge role in yes, now i-confidence yakho nokuzazi ne-purpose yakho ubona ukuthi you all know like kusakhona abantu that are actually benefiting and appreciating me being kwangisiza nje ngoba ngaba busy and then till kwaqhamuka nama-post esicebo lethu that's how ngathola umsebenzi ecebo lethu uyabo so ngokuthi ngangitransport istaff ngoba ngangafuni ukuhlala ekhaya usuku lonke ngoba ngangiphelelwe
angiphelelwe yonke into, but I'm still here ngiyaphusha. Ikhona ke ibhizinisi i-Queen Bayede Mobiles, which I Yes. started in Tell us, 2023. yeah, ungitshela ngayo. Ave usomabhizinisi. Ave usomabhizinisi. Injengoba izisho, but since we are here on air, lokho okunye ngicela ungakhulumi ngakho ngenxa yokuthi vele kugcwele. Okay. So it's no point on advertising kuzoqhamuka abantu, the next thing I don't have capacity. Okay. Yabo, kodwa ke i-Queen Bayede Mobiles enye branch engazi ukuthi ivulelekile ukudayisa ama-cellphone la hamba phambili, not just any, njengoba kuthiwa Queen Bayede Mobiles. So sidayisa those phones aphambili nge-price ehle kakhulu. Sithatha straight from suppliers. Bayazi ke abantu baningi abakwenzayo, nami ngafuna ngamthola usupplier ozokhona ukuthi okhonayo ukuthi ke simasithenga ifoni with ama price alles, but amafoni nje angigcini kuphela kuma iPhones, even no Android. Okay. Ngiyawudayisa because mina ngumuntu ka Android Nkosi yami. So I Yes. thought ukuthi I'm not the only one or prefer Android. Bakhona abantu abafuna ama S25, S24 Android yabo. So nakhona okay. ngiyakhona ukuthi amafoni siwenze. Akhona ama laybys sisebenzisa yona ke lento yo pre-order system ngenxa ukuthi amafoni maningi. Athi ngizostock inqobeka amafoni uqhamuke wena uthi hayi ngifuna le angifuni le. So rather senze ama pre-order sengazi ukuthi njoba efika yabo ayakuba. So the Queen Bayede Mobiles is registered, fully registered, usebenza nje kahle business account. Social media? Uyasebenza, ngikhona ku social media Nkosi yami. No, but the brand, the business. Queen Bayede Mobiles. Yeah. Yes, ngino Facebook kuphela kodwa ke ngawuvula i-page So where are lakhona. most of your clients coming from? Ama-clients Word of ami mouth? iningi lawo ngawathola ngo-Queen Rejoice on Facebook. So Okay. kwagcina sekuyi-word of mouth. Okay. Nomunye watshela omunye, nomunye watshela Okay. omunye. I think nokuthembeka futhi kuma-clients yabona. Nomunye watshela omunye, so ngathembeka nje kakhulu ukubona. So uyona ekhona njengamanje-ke esakhona engiyi-register kulonyaka iZine Finance. uZine igama lama. uZine Claribel. uMantuli. So uZine Finance, it's now registered. Njengamanje sengibusy with NCR ngoba angifuni ukuba umashonisa. Ngifuna nje kube nje just a business Legit. registered, legit yonke lonto. So ngisabusy ke with the softwares yokwenza nama mandate ukuthi uma ngabe ubolekile kuZine Finance ngabe sijahana ikwazi ukuthi sidebithele kwi-account yakho. So I'm currently working on that njengamanje. Izogcina futhi inale wingi yokuba i-debt counselor. Baningi abantu abangazi ukuthi kunama data prescribed abadlala ama-debt collectors. So you have prescribed debts, you have expired inquiries, expired inquiries affect credit score sakho. So ke iZine Finance izogcina ikwazile ukuthi kuremovele lezo zinto to increase your credit score. Unazo ingane? Nginazo. Ngizakho ukuthi nje zizobheba, hey? It's up to them. It's up to them, really. But you can teach them. It's up to them. Mina ubaba engifundisa ibhizinisi benoma kwakulula. Yabo ngathi ngifika nje high school ngenza ama business studies ngase ngazi about profit markup, about ukwenza stock take, about its forms of ownerships. Ziningi izinto sengizazi ngizifunde nje ekhaya. Uyabona endlini zo3 ingane zami. Manje ngokubona kwakho phela uyambona ukuthi hayi yambona lo uyimina ngokwazi amabhizinisi uyena muphi? I think number 3. Number 3. Intombazana. Usamncane kodwa she's by the way kusasa she's turning 11. Oh, happy birthday in advance for her. Yes, I think uyena because uyayufike ukhulume ngento encane ayithathe nayikhulise. Kukhona ugogo isikhwama akabathengela sona. The next thing wathi gogo usithenga plezi ikhwama yazi ngiyayifuna ngifuna ukuyidayisela ama classmates wami ekhaya bathe bawathanda yabo uthi acabanga ukuthi athena no ngifuna siphisane ngifuna ukuphosa bani. So because nami ngiyakhumbula ngise primary ngangidayisa ama stick sweet. Yabo ama lollipop. The next thing uma ngoba naye wayedayisa enza namagwinya. Ngagcina ngithatha amagwinya ekhaya ngiphinde kwadayisa esikoleni. Uyabo, so I did that. So unaleyo into usiswami omncane ongilamayo uglam. Yabo la abantu glamorize. Ngibona nje la mina ngisiuglam. Yes. So she doesn't do weaves. No, she doesn't do chemicals and sometimes I do weaves, but I don't use chemicals. Yeah, she uses natural products. She's an Afro queen.
Yeah. Queen Rejoice, Yes, Afro Queen. of course. Yeah. So usisi wami unalezi zinto and ingane le yake yathi yazi ngine-idea la yebhizinisi uma The mncane youngest. lo mncane wakhuluma it's like noma exoxa ngomlomo I saw it as a business plan, as a concrete business plan, but uyayisho yena ukuthi hayi angisiphela uma mncane angafike enza abantu ubuso kanje nawe uyazi khathi kade nakho kade kwamaholide evalile ukuyawathola nje just into encane nje zakuma-makeup kits geli-ke esenza-ke naye ethi nje uyafuna ukuthi enze abantu abe nesitolo ezokwenza nenzipho She's creative. wayisho Groom her yonke kufanele, lento, groom her uyabona? now. So uyena engicabanga ukuthi ebhizinisini angalazi well wena intombazane abafana I don't know lo mdala nje So ufuna ube usengihlulile. geologist. Archaeologist. Oh, archaeologist. Lo Yes. owesibili Yes, loyo. yes. Which is uyayithanda i-history, hlakaniphile, uyaphasa kakhulu. Science, like, which is ufuna ukustudy about fossils or whatever. So he wants to be an archaeologist. Okay. Nami ngiqale ngayo isikhonto enjalo. Money. Money. Lo mdala cause ufunde noma ufunda computer engineering. Ephume high school ngazama ukumtshela ukuthi listen baf yabo I believe ebhizinisini uyazi. So mawufuna ukuyofunda like iba nesikhathi sokusithola and into engithanda kakhulu engazuthi ungafunda iskill sokuthi uzisebenze more than ukuthi uyoqashwa yabona. Yeah. So but i-choice yabo I'm not going to force my kids into anything. Yeah. So yeah. Yes, guys. Well, that is Ukanyona Rejoice Makhathini and Ulexi Mkhize here on our Popular Studios. Bekumnandi kakhulu ukukhuluma nabo. Sithola ukuthi nje sibazi ngangcono size nama-views abo on certain trending topics. And noKhanya uyasidishela out phela some of the things that are happening and abanye seke babiza ama-guest kushow yakhe ukuthi azosichazela ukuthi kahle kuthini. Khanya usisazokubiza usuzositshela okunye futhi. Yeah. Yazi ukuthi usazobreak esinye story sekubize uze la sithi no awusinabele usichazele. Khona Please guys. bengisikhalelayo kodwa ngakabathola abanikazi. Yebo. Uyobuya usosho sona. Masubatholile usiyangitshela. Please don't forget to like, subscribe, comment and share this. Thank you so much. Thank you.